Ngiyanibingelela egameni loNyazi lwezulu, uNkulunkulu wethu wasebuhleni bamaNazaretha oziqu nhlanu. Njengamanje ngicela ukuchaza umgidi ogidwa kwimvunulo yebheshu ukuthi uhlukene kangaki. Uhlukene-ke kabili umgidi ogidwa kwimvunulo yebheshu, ngoba kuyenzeka omunye uthole ukuthi akakwazi ukuhlukanisa ukuthi isigege hlobo luni lomgidi, nokuthi iziphi iy'hlabelelo ey'bizwa ngesigege, ney'hlabelelo zenjobo futhi. Omunye akazi ukuthi uma kuthiwa hlambe 23 noma emgidini uma kuthiwa sicela sihlabelele injobo ukuthi kusuke kukhulunywa ngaziphi iy'hlabelelo. Mhlambe omunye athi ngicela ungihlabelele isigege, omunye mhlawumbe akazi ukuthi kusuke kukhulunywa ngaziphi iy'hlabelelo. Ngicela ukuchaza lokho-ke manje. Alright, ngizoqala ngesigege. Iy'hlabelelo zesigege, methi nje umuntu bengisacela ungihlabelele isigege kulayini kulayini lo ozongena ugide noma kulo layini engikona engigida kuwona. Ngizoyibala nje njengokulandela kwazo noma ngizozixova kodwa engizoqala ngazo ngiy'bale zizobekwa ezesigege, ngiqede ngezesigege mese ngithinta nezenjobo. Noma ngeke ngiy'thinte zonke ezenjobo ngoba yiningi kakhulu kodwa ezesigege ngicase ngizozibala ezijwayelekile. Esokuqala sesigege, isihlabelelo waqala izitha, isigege leso. Kuzoba isihlabelelo esithi mdedele angene, isigege leso. Isihlabelelo esithi mdedele angene nesihlabelelo esithi siboshwa kozwane livulwe uba, isihlabelelo esisodwa leso kodwa kuhlukene amavesi kodwa isihlabelelo esisodwa, isihlabelelo nje esisodwa. Umdedele angene, siboshwa kozwane, isihlabelelo esisodwa leso. Ngicela ukuphinde kucacise lokho. Alright, neziboshwa ozwane-ke ngizobala kodwa ungena ngaphansi kwamdedele uziboshwa ozwane ngoba ukulelo vesi lelo esihlabelweni esisodwa. Mese kuzoba isihlabelelo esithi bantu bomhlaba duma besabe, isigege futhi leso. Mese kuzoba isihlabelelo esithi yini gebeleweni, isigege futhi leso. Mese kuzoba no ugebelelo awuwona isihlabelelo ingoma. Mese kuzoba ingoma ethi yini igebeleweni ngoba ey'hlabelelweni zethu maNazaretha kubhalwe kanjalo ukuthi ukuthi ingoma. Bese kuzoba ingoma ethi yini igebeleweni, isigege futhi leyo ngoma. Mese kuzoba isihlabelelo esithi thuthuka thuthuka eNazaretha, isigege leso. Mese kuzoba isihlabelelo esithi bhekuzulu esinye usimakade, isigege leso. Mese kuzoba isihlabelelo esithi salani kahle zihlobo, isigege leso. Ngicabanga ukuthi lesihlabelelo siku-72 ey'hlabelweni zamaNazaretha. Mese kuzoba isihlabelelo esithi khula amakhulu kancane, isigege futhi leso. Mese kuzoba isihlabelelo esithi vuka umkhalele uZulu iqhude lokusa. Abanye bathi seliyamkhalela uZulu. Kuya ngokuthi-ke usibize kanjani kodwa nje siyinto eyodwa ngahle uku-pronounce-a nje ukuthi abanye basibiza kanjani. Isigege futhi leso. Uma zikhona ezinye zesigege engingay'balanga kodwa zingena ngaphansi kwalezo. Mese ngibuyela kwinjobo, iy'hlabelelo zenjobo uma kukhulunywa ngenjobo ukuthi kukhulunywa ngaziphi iy'hlabelelo. Alright, uma kukhulunywa ngenjobo kukhulunywa ngamaqhawe kaThixo. Amaqhawe kaThixo injobo. Kukhulunywa ngesihlabelelo 4, iza namuhla iza iza ngamandla, injobo. Kukhulunywa ngesihlabelelo 19, Thixo omkhulu, Thixo omkhulu khulula umoya wami. Leso sihlabelelo injobo. Kukhulunywe ngesihlabelelo 28, uyeza uyeza umhla wokuphela, injobo leyo. Kukhulunywe ngesihlabelelo 5, nina abathanda ukuphila emhlabeni kaJesu, injobo leyo leyo. Kuphinde kukhulunywe ngesihlabelelo 87 esithi hhayi inhlanhla yaleso soni silenga emthini, injobo leyo. Kukhulunywe ngesihlabelelo ilandela ngemumva. Injobo leyo. Kukhulunywe ngesihlabelelo namhla mina ngithelile. Injobo leyo. Kukhulunywe ngesihlabelelo Nkosi baba ngiyakuthanda. Leso sihlabelelo futhi siyinjobo. Lapho uma lashona injobo leyo. Sakubona kuphakama. Siyinjobo futhi leso. Nesihlabelelo 1 Nkosi sikelela ubaba siyinjobo futhi. Zikhona-ke nezinye nezinye engingazibalanga kodwa ezisinelwa ngokufana njengalezi engizibalile zenjobo. Ngoba khona okuseqinisweni iy'hlabelelo eziningi zisinelwa ngokufana. Kuhluka-ke kuhluka-ke zona ukuhlabeleleka kwazo ney'nhlamvu zazo ey'hlabelweni ukuthi azifani, kodwa zona iy'hlabelelo eziningi zihlabelelo zisinwa ngokufana iy'hlabelelo eziningi. Lezi nje engiqale ngazo, isihlabelelo 4 iza namuhla iza ngamandla, sinelwa ngokufana ncamashi nesihlabelelo 5 esisinini abasanda ukuphila emhlambeni kaJesu. Siphinde futhi sisinelwe ncamashi nesihlabelelo 18 amaqhawe kaThixo. Siphinde futhi sisinelwe ngokufana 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 nesihlabelelo 19 Thixo omkhulu Thixo omkhulu khulu umoya wami. Siphinde futhi sisinelwe ngokufana nesihlabelelo 28 uyeza uyeza umhla kuphela. Siphinde sisinelwe ngokufana futhi nesihlabelelo 87 esithi hhayi inhlanhla yaleso soni. Okwanamhlanje bengisacela ukuthi-ke ngime la. Ngiyacela ningibhalele ni-like ningi-follow-e futhi. Ngiyacela ningasabi futhi nokucela iy'hlabelelo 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 enifisa ukukwazi ukuthi nizisinele. Uma ngisazi isihlabelelo ngiyokwenzela sona, uma ngingasazi isihlabelelo ngiyoma futhi eqinisweni ngikutshele ukuthi angisazi futhi angikaze ngisibone sisinelwa. Ngiyabonga kakhulu.